Awu, ungena ukuthenga lezi zinto ey'ncane nje la ngaphakathi. Bungasho ngani mina ngikuthathe ngikufake kulezi ndawo ey'bhekile. Ubufuna ngikukhiphele kuphi-ke namhlanje nje ngoba phela ngifuna nje ukuthi ngikukhiphe nje. Wenkosikazi. Yebo baba. Ngeke uyikholwe le ngiyibonayo. Sacela uzohlala lapha ma. Woza nkosikazi. Eish. Hlala hlala nkosikazi. Yo. Mamkhize. Yebo baba. Kade sagcina ukuyivocavoca. Ngesiyibhuyile nje nathi bakithi. Kunendawo kade ngiyibuka lapha esingaya kuzo. Sithi ukuyodla nje ngaphandle bakithi. Hey awubheke ma. Hawu baba ngiyayithokozela kakhulu le. Hayi inhle baba. Ngiyakutshela mama. Inhle baba. Hayi siyahamba. Hayi ngiyabonga. Ngiyakuthanda. Hawu. Kodwa nkosikazi, uyambona noMathembu usenjani? Usevele abuye nje seliyozilahla kunina. Futhi akasho lutho uyoyiphosa embhedeni. Hawu baba, phela abantwana laba singabazi ngani. Kodwa ngasho ngathi ungamthengeli umntwana umakhalekhukhwini esafunda isikole. Uyazi umthole egqolozelele umakhalekhukhwini ilanga lonke ezivalele ekamereni. Hawu baba, phela umakhalekhukhwini zisebenza izinto zibe lula, abantwana sebafunda ngawo. Hayi, anginendaba nalabo layini okhuluma ngabo mina. Kodwa engikushoyo namanje soyicela ivuthiwe. Hayi. Ngiyakufonela icingo lakho longifaka ehlahleni. Kuzomele sikhulume phela manje. Mina sengikhathele ngempela. Yazi noma usuyasola manje ukuthi ngikhulelwe. Ekusasa sithini ngawe vele? Angingakutshela kahle ukuthi ngilinde sazama ukuhlala kahle into zami ngizokuthinta. Hayibo. Yazi mina ngiyabona ukuthi ucansi kulula nje njengoba ucabanga. Akusilula-ke bhuti, yazi ukuthi mina sengikhathele lokhu ngigquma lapha endlini. Konke lokhu ngenzela ukuthi ngikhava wena. Angizwanga. Ukhava mina. Kanti mina ningathi ikhulelwe. Ngoba ukhulelwe phela ngenxa yalokhu kuphapha kwakho nakho. Manje ngazongicasula ke lana. Hayibo wezodwa. Uyibana lo sikwazi ukukhuluma nami kanje? Akusiwe lo ongithembisa izulu nomhlaba ungitshela ukuthi uyangithanda, ngithanda, ngithanda kanti ongikhohlisa. Sala nale mbudane yakho. Yamathemba. Yamathemba. Hawu, Yamathemba wena. Hayi Mthokozo, singoba ungezwa ukuthi ngenzile. Hawu. Nini ngimemeza ngempela. Bengisacela sixoxe. Yini Mthokozo sifunani? Hawu. Yazi kwakunini sekuphele nje 2 years wonke nje ngilokhu nje ngikhuluma into eyodwa mina nawe. Ngicela nje ungikhuthale. Mthokozo sahlanje sifuna ngaze ngithini ngempela. Hawu. Okokuqala nje futhi mina ngiyaphuthuma. Ngicela ukuthi sibuye sikhulume. Okay, ngisacela ufake inamba yakho. Hayi. Umuhle kodwa mntana womuntu. Sumuhle lokho wedlulele. Njengoba ngisho-ke mngani. Uthi nje uZoro nje akasayingeni indaba yami. Uthi nje mina ngimithe ngoba ngithanda nale ngane nje yena ngeke aze ayinakekele ngoba ngimitheni ngoba ngithanda. Mngani, uZoro uyayisanganisa. Uthi ayingeni kanjani indaba yakhe ekubeni kulona lonke olubishi ngenxa yakhe? Hayi mngani ngeke, ungavumi. Yazi mngani angisazi nokuthi ngenze njani. Angisazi ngempela manje. Futhi nje nomama uyambona ukuthi uyangisola ngoba umbuke nje lokhu engigqolozela umzimba wonke. Nangapha ungithokozise ngapha uthi uyangithanda angisazi nje manje yo. Sho. Sho mngani. Kodwa yazi nomngani. Nginalo icebo elingakukhipha kuyona yonke le nkinga. Mngani icebo. Mngani, angithi hamba umthokozisi ukuthi ufundile, usebenza kahle, futhi ekhaya kubo bami kahle. Sebenzisa lelo thuba. Qoma umthokozisi wena. Isisu sikhombe kuye uzosivuma ngoba vele siyazi ukuthi uyakuthanda. Ya wena. Hayibo, iyona ndlela okuba yona umuntu lo. Ngicela ungizwisise kahle ke namhlanje. Ngicela ukuthi uhlukane nami kodwa. Hayibo. Ozola. Iyona ndlela yokukhuluma nami leyo. Ungayisho kanjani into efana naleyo? Usungifaka enkingeni engaka. Ungazongihlanyela wena. Ungahamba ufeba kuyo yonke le ndawo lena mase uzothi umithiswe yimi. Lalela la wena Nondindwa. Ngicela ukuthi uhlukane nami mfuthu. Hayibo Zoro. Iwena lo sokwazi ukukhuluma nami kanje? Akusiwe lo ungitshela ukungithembisa. Manje sokwazi ukukhuluma nami kanjena. Mina ngithi wake waphinda wangilandela. Ngizokusakaza ngenhlamvu chopho mina ngikutshela. Njani kwenza umntwana? Hey njani? Nami ngiyaphila. Manje yazi bengisacela ukubona phela namuhla. Yo yazi umthokozisi ngeke ngize ngikwazi ukubona. Hawu yazi nginento ebaluleke kanjani? Ah yini lokho ofuna ukukhuluma ungavele ukukhulume khona la efonini ngoba njengamanje ngibhizi. Noma ngicela ungiphe ithuba nawe yazi ngiyakudinga. Ngiyakuzwa. Nami bese ngibona nje ukuthi ngivele nginikeze yazi leli thuba. Ngoba kade vele ungibelesela nje. Ngiyabonga. Manje mina ngizokubona nini-ke kanjani kusasa? Oh, okay, anginankinga. Ngingakwazi ukuthi ngibone kusasa. Ayi, ngiyabonga bakithi, ngiyakuzwa. Ngiyajabula. Ay, okay, anginankinga. Hawu. Ngiyabonga sithando sami ngendlela nje usungikhombise ngayo uthando. Ngazi ukuthi ngiyaphupha ngendlela esekwenzeka ngayo. Uzisethemba ukuthi ngithanda kakhulu. Hawu. Ngoba nje nina bafana niyahlupha. Ngithi nje umuntu enganikeza le nto engifunayo vele ngishiye kanjalo. Awu, kanjani nje? Ngeke mina ngize ngiyenze leyo nto. Angifani nabanye. Ayi asithembe ukuthi uqinisele ngisho njalo. Ya, mama. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Namathemba ndodakazi. Yazi angeneme neze ngendlela osuphatha ngayo kula malanga. Uzungelwe yini ngempela? Akukho lutho la. Yazi umsebenzi wale ndlini awusenzeki ngendlela. Lokhu uzivalele ekamereni lokulala usuku lonke. Futhi nginesiqiniseko sokulibelele umakhalekhukhwini wakho. Awusho Nomathemba, usuqomile? Cha baba. Yini pho? Yobe Malandela, ayingihlishiyele. Asithembe usezwile manje umntwana. Oh, yazi mamkhize. Nina bomama ngokuvuna labatwana. Kodwa izinto mase zonakele nidinga thini? Hayi, futhi awuthi ngivala umlomo wami. Sawubona wentombi. Yebo mngani njani? Ayisazani mfethu. Hawu sikhona mngani wami yikho ukuba matasa nje. Enqobile ngithe ngingathuli mfethu ngizokutshela nazi indaba. Yini kwenze njani? Nkosi yami. Nangu phela lo mfanelo wakho umthokozisi. Ngiyezwa kuthiwa phela usethandana nentombi yakwaDlamini lekuthiwa uNomathemba. Yona le ekade ithandana noZoro lo mfanelo oyisigebengu. Awu angizazi phela mina indaba Nkosi yami ngizoke ngihlale naye phansi. Phela lezi ingane ayisasenzima. Noma sithi siyakhuluma siyayikhuza sibadala zivele nje zikushaya indiva nje wena usungathi uyisingayinga usuke uyikhulumela wedwa noma uthi uyazama ukuyibonisa lezi ingane. Hayi ngiyabonga kakhulu mngane wami ngizoke ngihlale naye phansi ke ngimbonise. Hey we mngani lakho ngiphethe ikhanda awungithi bhadla ngoshukela. Ya, oh, ngivele ngakubona ke sigebengu ulowo mqondo wethi hayi ngizokuphela mngane wami. Ayisho msazisi ukuthi mama khayeka. Hawu. Awusangethembi yini? Hayi bo, ngamthemba yini mina? Hawu. Uzwakale ngathi khona into ephuthumayo ufuna ukungitshela yona. Ngizithwele. Yo. Uyithwele? Ngizobaba nje. And futhi umntwana wakho. Ish, waze wangijabulisa ukuzwa lokho. Ish. Yo. Yazi ke nomama ngicabanga ukuthi sesendleleni siyabuya kuya esontweni. Manje ke ngicabanga ukuthi sizokhuluma ntambama bese ngizokulanda. We Mthokozisi. Mthokozisi. Woza kimi ngizwe ngani. Awuhlale lapha phansi. Awungitshele kahle le ngane yakwaDlamini ifunani ke emagcekeni emzi wami. Ish, oma. Nyo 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 nyoko nyoko nyoko. Yini into efuna la ngane ngiyifune la ekhaya. Wena uhamba uthathana nazo zonke igebengu lezi. Sekuphela intombi intombi engasekho zingaka intombi lapha emgwaqeni. Uzongigilela imikhuba ngane. Uyayazi le ngane ukuthi athi ithandana nesigebengu abathi ubani uZoro. Lesi sigebengu lesi sangagcina kanjalo. Imithi le ngane njengoba isiza kuwe nje inesisu sale ndoda. Hawu. Ngane ungihlubulelani ngane emzini wami ngane? Hayi, Mama ayikho yonke lento eshoyo. Ngane yini udlisiwe ngane? Uyasho ukuthi awumfuni nje wena. Hayi usudlile. Usudlile Mthoko. Mina kaze ngisakuzala unje wena ngane. Ngilalele ngunyoko. Hayi ngeke. Wengane. Hayi. Hello? Mthokozisi lo. Ngakusiza? Good day, Mr. Ngubane. You are speaking to Dr. Close Mhlangisa Usisi. Okay, doctor. Yes, Mr. Ngubane, your results came back yesterday, so please come to my office tomorrow by 10 a.m. to discuss them further. I will see you tomorrow. No, okay, thank you. Okay. Oh. Hey, ngiyazi le nkinga. Ngoba ngempela umama ubeqinisile ngento ebeyisho. Ingane yaZoro. Hayi ngeke. Akuzofanele ngikuthole iqiniso. Oh, Mr. Ngubane, sewukhona. Nimeseke sisi. Dokotela. Ya, Mr. Ngubane, ngiyabonga ukuthi ufikile. Ah, Mr. Ngubane, kumele sigcine sithatha amagazi last week. Yeah. So, yeah, ama-results akubuyile ke from the lab. Ngiyakuzwa dokotela. Yeah. Elo manje results ami. Yo, Mr. Ngubane, okay. Okay, Mr. Ngubane. Ama-results akho athi lana ngokuhlolwa kwegazi lakho. Awukhona ukuthola abantwana. Hawu, kanjani? Impela kusho njalo la. Ngiyakuzwa Jodi. Yeah, so Mr. Ngubane-ke ngokufunda la nje konke ngokuphelela ama-results akho athi i-medical history yakho usemncane uke wenza i-circumcision, so kwaba nomthambo ophazamisekayo, so kwaphoqeleka ukuthi lowo mthambo leyo uvele nje unqanyule straight. So impilo yakho-ke ngaleso sikhathi-ke nje yayiwuphasi nokufa nokuphila, so kwaphoqeleka ukuthi impilo yakho iseve kanjalo. So ngiyaxolisa kakhulu, abantwana nje impilo yakho yonke ngizobe nayo. Kodwa Mr Ngubane, uma udinga ukwelulekwa mhlampe ngingabhukhela i-appointment. Ngiyakuzwa dokotela. Lokhu ngithinta. Okay, so let me work it out. Kuzomele sikhulume. Ngisacela sihlangane la emgwaqeni ubheke ekhaya. Yebo Mthokozisi, wahamba phela kumele sikhulume. Hawu, sesho mavusana. Hawu, Ungasikwazi phela ukukhulumela la, sokhulumela endlini. Mama Themba, ekabani lengane ethwele? Mama Themba, ngithe ekabani lengane? Mthokozisi, ngicela sikhulume manje. Sikhulume ini? Sikhulume ini? Ekabani lengane uyangixhaphaza wena? Mthokozisi, ngizokhuluma kanjani nawe ungiphambisela umoya kanjena? Kumele ngenze njani mina? Wena uyangixhaphaza wena uzothi ingane yami. Ekabani lengane ethwele? Mthokozisi, Mthokozisi, angeke ngikwazi ukukhuluma nawe ngoba uvele ungibhuvumela nje kanje. Hey, Ngicela kahle. sikhulume iqiniso. Mina ngangenayo inhloso. Ngifuna khona vele ukuthi ukhulume iqiniso, ukhulume iqiniso manje. Mthokozisi, ngicela ukuthi ungilinde nami ngikhulume. Khuluma phela. Mthokozisi, ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi angangenayo. Angibanga nalo iqiniso ngasikhathi siqala ukuthandana. Manje wabona ukuthi usulele ingane, usulele kumina. Mthokozisi, nayo ingekho into engayenza. Ngithela ngehlazo kubantu wena. Omthokozisi, chaza ukuthi mina ihlazo manje. Ngoba phela lo mntwana wami, shuthi mina ihlazo. Mthokozisi, ngangayingekho into engayenza. UZoro ngapha wayephika umntana, nami ngabona ukuthi ongcono ngivele ngisulele kuwena ngoba wena wawungithanda. Sawubona ba. Njengoba mina ngihlezi ngikhuluma nawe ke namanje usaqhubeka kulethela ingane emzini wakho. Hawu. Kodwa ma kufanele ukwazi ukuthi uNomathemba mina ngiyamthanda. Ngithanda amasimba. Phela amantombazane manje ongakhuluma ngawo lawo masimba owakhulumayo. Phela amantombazane. Uyazi uyangiphoxa kodwa Mthoko. Uhlekisa ngami ngoba ubaba wakhe engasekho emhlabeni. Ukuba kuthiwa ubaba wakho usekhona Mthoko bengeke wavumela amanyala ozongenza wona la ekhaya. Kodwa mina ngafunga. Wena uhlolisa ngami Mthoko. Kodwa mina mama ngafunga ukuthi uNomathemba ngiyamthanda ebuhleni nasebubini. Soyicela ivuthiwe kodwa eyakho. Yebo mngani, ngiyakubonga lokho wangithathele ibhola manje. Kanti uyabona nawe mngani. Hey, ngizaphela ngithona le ndoda leyo isiyamlaxaza kanje. Yikho sidabukisa kanjena nje. Lalelani nini. Ngathi nihlukana nami phansi. Ngiphume nje endabeni zami. Asiyeke isilima sihambe mngani singaze sishawe. Asiseke mngani asithelele ngesifo sokumitha. Kodwa ndodakazi yazi usiphoxile. Wazi kahle ukuthi kule nkolo yethu yosindisa akumele ukhulelwe ngaphandle komshado. Ngiyaxolisa mama. Hey hayi niyahlula. Yabona kube kuya ngami ngabe uvele uphume uphele kula magceka kosibalikhulu. Angeke ngikwazi ukuhlala nomfazi womuntu mina. Hawu, kahle baba ukuthatha izinto ngolaka. Uthi akayephi lo mntwana? Ufuna uyokipita? Kulichilo libi kaphela lelo baba. Mamkhize, mina nginesikhundla ebandleni. Ngizobayala ngithini abanye abantwana? Sekuyinto ejwayelekile abafundi ukuthi bebe befunde nezise ey'koleni. Somsaphi lo mntana somlahlelaphi? Awukho umgodi wokulahla umuntu. Yazi noma Mkhize uyayivuna le ngane. Uwe futhi wayithengela umakhala ekhukhwini. Buka kunjani manje? Thembekile Jesu. Awu sawubona wentombi. Yebo mngani wami njani? Wabuke kudangele nje kwenze njani? Hayi ukuzala mngani wami ngendlela engine-stress kakhona kulo muzi engawushiyela ubaba. Ubaba wangishiya enkingeni. Mngani wami. Ngengane eningi iyodwa uMthoko. UMthoko emumva nje usethandana namantombazane amithi le yangifikela nezisengazazi lapha emzini womyeni wami. Lapho ngiyayitshela le ngane noma ngiyitshela ayifuni ukungizwa njengonina. Mangiyibuza ukuthi uyena muphi unyoko osunaye wena ozomuza okudlula mina, ingiphendula nje ingibhekisa le ngane ingibhekisa le ingitshela ukuthi yena uyamthanda lo Nomathemba. Angiyifuni le ntombazane mngani wami la ekhaya. Ngiyitshela ngizangayitshela le ngane ukuthi izosibangela amashwa la ekhaya. Thina sikhulisane nezingane esingazazi ukuthi lezi ngane ezaphi. Inkinga lena mngani. Yazi phela womngani ngiyasola lokho noMathemba ngathi sengifake isichitho. Into zami azisahambile kahle nje emadolobheni sekuyabhedela ngiyasola ukuthi ngathi sengifake isichitho. Ngalisho ukuphinde phela mngani ngeke wazi ukuthi uma usajabule kodwa ekuxoxana. Ayibona ngoba nakho uzora ubaba akamshiyela amafa. Usibanga kufakela nje lesichitho kuzomele kuthiwa umelaphi wendabuko nje. Wazora lo wayembona useyisiphothi useyidamu nje manje kwamali akasenayo. Eyamadoda izinja nje. Yeyi ungalisho ukuphinde yomngani sami. Mngani wami, hayi wangisiza shame ngecebo lakho yazi. He, phela ngavele ngagonyuluka nje ngamtshela nje lonke iqiniso uMthokozisi njengoba linjalo. Hhayi-ke, uzothuka-ke uma ngitshela ukuthi nje wavele nje wangamukela kanjalo konke nengane. Hayi bo mngani. Usho ukuthi uMthokozisi ukwamukele nawo wonke lo mthwalo? Hayi kodwa ngasho mngani ngathi wostika nami. Hey, ngiyakutshela we mngani. Cabanga-ke ngoba phela-ke uze wangixoxela nokuthi phela unenkinga akakwazi akwazi ukuba nayo ingane. Unenkinga yenzalo phela bamtshela odokotela esasemncane ukuthi nje angeke aze khona ukuba nenzalo. Yikho nje engamukele nomntanami ukuthi nje futhi uzomthathisa njengengane yakhe. Oh shame uMthoko. Phandle. Kodwa mngani, mina ngiyakubongela uma zonke izinto seyihamba kahle. Hayi waziwa nomoya omuhle umfana. Hayi mngani, kobe usifundile-ke isifundo sokuthi ungabe umthemba umuntu. Uphi nje manje uZoro? He, yazi mngani, angifuni ngisho ukucabanga-ke ke nje kaZoro. Yazi ngivele nje ngizwe inhliziyo yami ibuhlungu. Hayi, banthiwa nje ngalalela sekuqaleni. Hayi. Kodwa-ke mngani, mina sengiyakujabulela ukuthi u-right. And ngithemba ukuthi uzophila impilo entofontofo kusukela manje noMthokozisi. Hayi, khululeka mngani nawe nje uyabona ngiyakuhlola. Yabona i-chain yami noMathemba ikhulele and mfowethu nami angazi Abasebenzi kahle ngisakwenza nabantu uzokwazi ukwenza. Yabona mina futhi into esengivele ngayenza futhi vele ngamtshela ukuthi ahlukana mina umuntu uyakuhlanyisa yabona manje ngisalanelwa ikhanda ngisalanelwa ikhanda futhi. Yazi into engivele ngayenza futhi kule ntombazane futhi vele ngayitshela ukuthi ayilokhu iyeke ukungilandelela mina ngoba ngihlakaza ngentambo ubuchopho mina ndoda. Uflophile-ke lapho nje yami. Phela lo muntu uthwele ingcosi yakho. Hayi ngiyakuzwa Dok. Ngiyakuzwa mnumzane. Inkinga manje nawo ufakazi. Imali engayishiyelwa ngubaba Dok. Yonke futhi iyaphela. Futhi namanje mfisi lokho engilandelelwa mahhala. Ngiyazi. Uyaphila yini mngani? Wamuhle wagqoka kahle. Ngiyaphila mngani nawe umuhle. Wabuya ngathi unendlela nje. Ngithe ngisukumele phezulu phela le ndaba yakoNomathemba. Kunenyanga engiyizwile la kwaHlabisa kuthiwa isikhumba semfene. Kodwa khona lapho engisaphuthuma khona ngizobe sengiya khona. Ngabe usapholisa amaseko mngani phuthuma khona masiqhamuka kuyo nje le nje uNomathemba sibuyele kuyo. Usakhumbula yini phela ukuthi wena uMthokolo wakwangishela nami? Angiyakhumbula mngani. Sewaba isibotho nje nalo nje wakhona. Hayi sobuye sixoxe phela nayi ne-weather iyabheda. Hlala khona lapha ndodakazi. Ay. Khulumani bogogo, khulumani bomkhulu, khulumani bogogo, khulumani bomkhulu. Ah. Ah, ngibona intombazane mntanami, ngibona intombazane mntanami. Yayish, ngibona intombazane mntanami ehluphayo. Yezani lentombazane. Ngibona ithuze elimnyama lapha kuwe. Ngibona ulandela ukufa. Ngibona ulandela ukufa mntanami. Ubani lentombazane mntanami? Ubani lentombazane mntanami? Ubani lentombazane ehluphayo mntanami? Ubangani nayo mntanami? Ubangani nayo mntanami lentombazane lena? Hayibo, hayibo, nayi lokhu ivele njalo mntanami. Iza nobubi mntanami. Kule ntombazane ebesibanga nayo indoda lokhu kusukela lapho into zaba ihambanga kahle. Yo. Thatha lapha mntanami. Thatha lapha mntanami uyofika ngaphandle mntanami 3 days ubuyele ekhaya. Kusuke yonke lento ephose yona le ntombazane mntanami. Thatha lapha mntanami akubongwa ungabheki emuva mntanami. Beke phansi inkomo zakho. Enale wadi yabheda mntana, uyalibona leli zinto fana linjani mfana kubona. Yo, buka nje manje ke umuntu ngimanzi ke manje ngiyagodola. And intwana yami mfowethu yabona mfowethu ngigaxele strong mntwana. Yabona mfowethu imali yonke mfowethu. Even ney'moto mfowethu ebezikhona mfowethu manje zithathiwe mfowethu. Yabona ngingene shi ey'kweletini. Yo, gaxele ntwana, gaxele ntwana. Yabona safuna uku-check imali la eCapitec, but ake siqale la. Sibone sibuyela ngalo emuva. Ya boy. Iphi imali? Iphi imali? Sizani, sizani. Hayi sona sami kube ngathi ngiyaphupha namhlanje. Inkinga sendlule kuzona. Kanti-ke awuphuphi-ke sithandwa sami. Usasemncane lokho engikwenzela khona. Safuna nje ukukwenzela nje okukhulu nawe. Yazi maningi amaphupho sengidlule kuwona. Kodwa nje azange uzongibalele wona. Kunalokho nje ubungikhombisa uthando leqiniso. Seselapho-ke sithandwa sami. Yazi kade ngikhuluma nomalume ngithi belethe amalobolo lapha kimi. Kanti futhi nangenyanga ezayo akuthi ziveze umshado. Hayi bo Mthokomo, ngempela. Hayi mama. Sema? Sema? Yebo. Sema Bishop? Uzolo ndo. Bishop? Hey wena. Hamba la wena. Sema Themba? Ayo, eh. Sema Themba? Hamba. Ingane yami? Ingane yami? Hamba la. Hamba la. Uzolo.